Ake sishaye izandla laphana, sishayele uNdabandaba uphakela umthakathi, umfana waphansi kwaNongoma lapha kwaMandlakazi. Simshayele izandla laphana ngokuthi uyizuzele inhlanhla yokuthi axolelwe udadewethu laphana, uJacinta Mangobese Zuma, after bezame ukumbetraya, bahamba bayothatha imali lapha kuRamaphosa. Lentombazane ke, the so kind soul, this humble soul, this beautiful soul called uJacinta Mangobese Zuma, have decided ukuthi abaxolele, yabona, ngomusa wakhe uJacinta wabaxolela, wabathethelela. Sikushayela izandla ke ntombazane ukuthi awugcini nje ngokuba umfazi oqinile nohlakaniphileyo, uphinde futhi ube umfazi omnene nothobeke ngenhliziyo, oyilungele nje, othi umuntu uma ekushayele lesi sihlathi wena uphinde umnikeze nalesi. Siyabonga ntombazane, siyazi ukuthi ngobuhlakani bakho esesikubonile singomakhanya uzohamba nazi impisi lezi, kodwa ube uyiqaphele ngoba ziyingozi kwi movement, ziyingozi impela. Siyazi thina ukuthi unobuhlakani obujulile bokwazi ukuyiqaphela lezi impisi ohamba nazo. Uzoziqaphela ngoba uhlakaniphile, usibone kahle. Uwe obe ukhomenta laphana, obewenza ama-post lapha ko-Facebook, ukhombisa ukuthi ubumpisi nobumenemene ubonile. So siyazi ukuthi nalento ukuthi udecide ukubaxolela kusawubuhlakani kwayibona lobo nje. Awubhekile ubumpisi babo bembethe isikhumba semvu, kodwa ubheke i-destination yokuthi asikaka-achieve njengezwe esikufunayo, asikaka-achieve. Ama-illegal foreigners awakahambi wonke eSouth Africa, kusabanjwa abantu abaningi. Kunama-Somalian abanjwe nenqwaba yezibhamu ahambe supplier ama-Somalian lawa aduna ama-tuck shops. Kusanama drugs ahambe banjwa ko Cape Town, ko KZN, all over, ko Gauteng. Kubuhlakani obukhulu, Mangobese, ukuthi udecide ukubaxolela labafana sebebhedile, bazama ukukubetreya, bahamba bayothatha imali engcolile, kodwa uvele nje wehlela ngezansi wabathethelela. Siyezwa namhlanje uhamba nabestradini, uyaqhubeka umzabalazo, niyamasha. Into enhle kakhulu leyo, sinishayela ihlombe, kodwa sibabaza nje ubuhlakani buka Jacinta Mangobese Zuma. Sithi qhubeka njalo ntombi, hlakaniphe nje, hlakaniphe ngempela njengenyoka, kusuba mnene njengamajuba. Siyabonga ntombazana, uqaphele kodwa. Thank you.